Sanibonani guys, igama uNqobeleni Basela Mazubela eNimba ngomhla ka-22 September. Akakhulwanga-ke guys uzoleka ukubona uLazarus elela laphaya embhedeni wakhe. Bekade egcizelela kuLazarus esho ukuthi impela uyajabulela lento abayenzayo futhi bazoqhubeka uzozama ukuthi abe professional nasemsebenzini, angagxobi umsebenzi ne-pleasure. Hhayi-ke uzoleka wavuma naye wathi uyayithanda lento eyenzakalayo. Kwakuhle nje ekuseni laphaya. Kuthe kusanjalo-ke kwaphinde kwathiwa back to reality. UZoleka phela uke watshelwa uHlengiwe ukuthi lalela la, fonela ummeli wakho umtshele ukuthi kuzomele sibonane mayelana nezinto ekumele zihlukaniswe njengoba nje uHlathi benaye uZoleka bedivosa. Hhayi-ke guys, uLazarus lapho bekade lokho ehlenyuka laphaya endlini kaZoleka ey'thelela amajusi, kubonakala nje ukuthi ubhuti o-comfortable and lento yedivosi imphethe kahle. Uyabona ukuthi vele iqatha selisemlonyeni, akukho manje ukujikela ngemumva. Kuthe kusanjalo-ke guys, kwamane kwaqhamuka uqhawe. Uqhawe-ke umfice uLazarus engekho kwi-condition e-right ngoba ishethi bekubonakala ukuthi manje ligqoka manje isiphika besipheqekile. Bazama-ke ukuthi bekufihle konke lokho benoZoleka, kodwa kwasho ukuthi uqhawe nawe ey'hlakaniphile wabona nje ukuthi cha, unina se-move on ngampela naye uLazarus. Uthe uLazarus esephumile emnyango wabuza-ke uqhawe ukuthi hayibo ma, yini kune-meeting e-early yini? Wathi hhe besine-early meeting. Wathi pho ugqoke igawuni? Wathi yebo qhawe, eyi yaze yayinhle iringi yakho, ubani lo okuphromise iringi? Umshado nje. Wathi hhayi akusiyona i-engagement ring ma, i-promising ring, iphuma kuyena umawethu. Wathi hheyi asithembe ukuthi ngeke akuphule inhliziyo lo mfana. Wathi hayibo ma, angithi nje siyayikhuluma le ndaba, ngeke aze angiphule inhliziyo manje umawethu, kanti-ke futhi uyangithanda nami futhi ngiyamthanda. Yo guys, wasmayila-ke uZoleka, kubonakala nje ukuthi ne-smiling yakhe i-forced. Kuyabe kuyangaye ngabe impela uyikhethela omunye umuntu indodakazi yakhe, kodwa hhayi umawethu. Eyi uvutha amalami ngabi-ke guys uHlengiwe. Ufikile-ke namhlanje-ke egqoke kamnandi ugele formal, efika naye uHlathi bezokhuluma phela ngendaba yama-assets kaZoleka. Qale yena-ke uHlathi nommeli wakhe bahambisa-ke incwadi enazo zonke izinto ey'segameni likaHlathi. Kodwa-ke ummeli kaZoleka umane wanyipha, wathi nje yena akafuni ngisho ukwazi ukuthi uHlathi unani. Kokuqala noma yini le nayo iy'fele, akafuni ngisho nanokuthatha into eyodwa evela kuHlathi. Hhayi kwase kwabuzwa-ke kuZoleka ukuthi uZoleka hhayi nawo ama-assets akhe, kodwa-ke le mali eniyishilo angithembi kahle, ngathi akusiyona i-report yangampela le i-original. Wabuza-ke uZoleka ukuthi uthetha ngantoni ngoba izona zonke izinto enginazo lezi ziwetha 20 million. Wathi no, ngeke kwazi, khona impahla oyifihlile wena you are worth more than 20 million. Mhlampe ama-assets akho awetha close to 40 million or 60 million or even 80 million or above, hhayi lo 20 million. Imali encane kabi phela leyo, kusho yena ummeli phela kaHlathi. Hhayi-ke uHlathi uhambile-ke wayoyibhregela-ke kubhuti wakhe esho ukuthi ya uZoleka ubendithatha kancinci kalokho, ngihlakaniphile mina. Esho njalo yena akenzanga lutho, ummeli wakhe obekade ehamba phambili kuleli cala ushilo ukuthi yabona-ke le mali le ininzi kaloku, ngisho nawo u-20 million bekade umningi. Manje mase beyalwa bethi-ke kumele kube imali extra okudlula u-20 million. Usho kona ukuthi hhayi impela ngizoba yisitshebe. Ambuze-ke umfowabo ukuthi uzoyenzani le mali le? Wathi bengicabanga ukuqala ubomi kabusha Thumeka guys. Kushuthi uThumeka-ke bamcelile nanamhlanje-ke ukuthi avume phela ukushada uHlathi, kodwa-ke uThumeka sengathi wayekufuna lokho before, hhayi manje. Akafuni mshado manje, ikakhulukazi indoda efana njengoHlathi. Uncengile-ke uHlathi wancenga washo ukuthi yabona azohamba icala likaZoleka as soon as liphela le marriage settled, uzobe siyamshada-ke uThumeka. uThumeka-ke guys, njengokuba uthathekile kwakhe wagijima wayotshela uSkhwiza wakhe yonke indaba. uSkhwiza wakhe-ke obviously vele uzwile ethi nje wena khululeka, umndeni wakho siyawazi muphi, yilo ola Yanga kanye noLukamva, naye-ke umyeni wakho okunguHlathi. Musa ukudedela leli thuba. And uthe esasefonini ekhuluma kanjalo-ke bekungena uBrother Justice. Brother Justice had everything.
like uzwe yonke into mayelana nomshado lo kaThumeka Benohlathi. Wazwa yonke into ukuthi naye uThumeka sengathi-ke manje usemqondo mbili, akasazi ukuthi akhethe bani. Uma nathi nje u-Brother Justice, hhayi ngiyakubona ukuthi ubhizi, ngcono ngizohamba ngibuye ngelinye ilanga. Wathi uthi uyazama ukumvimba uThumeka, kwamanje nje kwandlanga zimuka nomoya, waqhubeka wahamba kakhulu. Guys, uMr Justice kubonakala nje ukuthi uhlambalazekile, uphoxekile. Hhayi impela bemthemba uThumeka, kodwa-ke manje amathemba wonke ashabalele. Kuhle kwamazolo ebona ilanga. Ngapha-ke guys, uSydney usebuyelile emsebenzini, amaholide aphelile, kanti umuntu wokuqala nje acabanga ukuthi ama-attack-e hhayi bo ngabuye kubaba ngaphandle kukaZoleka. Umane wabiza-ke uLinda esayidini ambuza ukuthi kungani uZoleka amnikeza amaphrojekthi a-private engamele ngani aniwabone, Wamane wathi nje uLinda angazi lutho bandla, bengicela nje ukuphuma. Wabe ephuma ngomnyango, kubonakala nje ukuthi akekho happy kodwa uSydney ngoba ufisa kona ukumvova yonke information Linda. Kodwa-ke uLinda sengathi hhayi uqinile uNtomboma, akulula ukumsenga i-information at all. Kanti-ke umvule indlebe uZoleka wathi lalela la, ukuthi udansela i-team yami kuyomele ube loyal. Le nto le yakho ungabi loyal izosixabanisa. Hhayi nangu ngampela-ke wavuma uLinda, and manje uyabonakala ukuthi ufuna ukuzibonakalisa ukuthi ngampela ngamthemba. Uyixazululile-ke guys uLinda, washo ukuthi nje yena akasebenzi lutho noZoleka. Kwamane nje uSydney waphoxeka kanjalo ngoba ebesejile ukuthi umvalele ekhoneni uLinda, nokuthi phela njengoba uLinda wayeyisicelekishana sakhe before, namanje usazolalela okushiwo yena, kanti this time around selikaya ngomunye umhlathi. Phela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni Basela Mazwibela, eNimba ngomhla ka-22 September. Akakholwanga-ke guys uZoleka ukubona uLazarus elela laphaya embhedeni wakhe. Bekade egcizelela kuLazarus esho ukuthi impela